Ngifuna isizathu-ke Gisti ukuthi yini ungakwazanga nje ekhaya. Angithandi ukuya kini, ngeke ngikwazi mina ukuthi ngikushiye la wena. Ngeke ngikwazi mina ukuthi ngishiye wena la mina ngihambe ngiye ekhaya kini. Ngilalela phela. Ungasulebe ngitshela ukuthi wena indoda. Mina nawe siyathandana, ngichaza ukuthi siyalingana ngithi. Asikwazi ukuqhubisana ngamagama. Kumele sibonisane vele. Athi kunenkomo engifuna ukuyiletha kini. Ngizoyiletha kanjani inkomo ngini? Kube nona ungafuna ukungilalela. Angithi mina mangithula wena uzongitshela ukuthi ngikwenza islim. Njengamanje ngikhuluma kahle nawe, kodwa wena wenzani? Cha nami ngikhuluma kahle nawe, ngifuna ungitshela isizathu. Awusibonanga isidingo sokuthi ukhulume nami? Awubonanga ukuthi ungibuze mina ukuthi ngizoba njani uma ngifikela nabantu? Njengamanje njengoba usungifikela nabantu ngenze njani mina? Lokho sekwenzekile mama ngoba bekungiphoqa ngithi. Angithi ngoba mina ungicabangeli nothi ukuthi bekukuphoqa enye bekuphoqa. Ungathi ngicabangeli. Ngaba ngicabanga ukulethela inkomo kini mawuba. No, awucabangi, ucabanga into engekho, ucabanga umsangano, umsangano phela lo. Uthini mina manje uthi ucabanga umsangano, ucabanga umsangano. Bengakubizela. Ucabanga ukwenza nje ubusuku uzongishaya. Bengakubizela ngisola nami. Ngoba usuku uzongishaya. Ngiyindoda kodwa kuwe. Uzongishaya na? Ngiyindoda kodwa kuwe. Angizokushaya. Angizokushaya kodwa ngiyindoda kuwena. Ngiyindoda bafowethu mabaphi. Lo ngifuna ngizwe manje umuntu osifazana akwazi ukuthi kulungile ngiyakuzwa lokho mfethu. Ngiyindoda. Hayi ngiyindoda kunento engiyivumi. Lo muntu osifazana luthe ngabhesana enza kanje kini. Ngibona njengamanje ushaya phambi kwabantu ufuna ukukushaya. La mfethu sizokhuluma ngani? Sizokhuluma. But now ngizomfavor. Sizokhuluma ngini. Sengiye ngafavor ba. Lokho siqala ukukhuluma manje uthulisa mina kodwa umboneni umuntu osifazana. Uthulile nje naye kodwa indlela akhulume ngayo nami. Okay ba mina ngikuhlalisa phansi kahle kahle. Indlela kodwa yena akhulume nayo ngami. Asikhohle. Angithi nambona ukuthi unjani? Bafo mina into engifuna ukuyazi ukuthi yini le emenza ngayo ekhaya. Noma yini ufuna ukuthi mhlawumbe ukuthatha inkomo zami ngilahle inkomo zami mfana inkomo yasekhaya nje ngihambe Yazi nothi ngizokutshela ke manje. Ngizokutshela. Angithi ufuna ukwazi? Ufuna ukwazi indaba zakini phambi kwabo bonke labantu, phambi kwamakhamera, uzobuka umhlaba wonke. Sekuyindaba sekhaya sesondaba ukuthi yini engayikhaya. Ungithathele wazongiletha la uzongibukanisa nabantu angithi uzobukisa ngami wena. Ngeke ngakhophi. Uzobukisa ngami angithi. Angithi into oboyifuna ukuthi uzobukisa ngami la. Angithi lokho. Uyakhuluma ke manje. Ngiyakhuluma. Ngizokhuluma ngithi ukuthi yini le. Ngizokhuluma phela, ngizokhuluma. Khuluma. Ungangishayi ke futhi. Ngifuna ukuzwa. Ungangigwajisi futhi. Ngeke ngigwajise, ngifuna ukuzwa lokho ukuthi yini le kwenza ukuthi wena ungafuni ukuya ekhaya. Indlakini ihlalani? Hayibo. Ihlalani indlakini lengasegedeni? Iningi izindlu ekhaya. Engasegedeni ungangeni isilimo. Angigadi izinto zasekhaya mina. Ekhaya ngisokugada izinto. Usuke uyogada izindlu noma usuke kwenzani? Ngithi ihlalani? Ungangitshela ukuthi awazi. Indlu seniswa baba le yangi. Futhi yini kumele ngichaze? Kumele ngichaze izinto zasekhaya. Angithi nami ufuna ngichaza, angithi nami ufuna ngichaze nami. Angithi nami ufuna ngichaze. Njengamanje siyochaza, angithi kuze sifike lapho kumele ukuthi nami ngichaze. Nawe uzongichazela-ke njengamanje. Simple.